Sanibona guys. Ngizama ukubheka la ukuthi ama-statistics abalwa kanjani, like abantu bebangaka mhlawumbe we are close to 57 or up millions abantu abakhona eSouth Africa. Okay, sikuyeke ke lokho. I-COVID-19 ayikwazanga ukubala ukuthola ukuthi bangakho aba-affected until ize yaqhamuka ne-vaccine ukuthi kumele ku-check-we emakhaya, wonke umuntu ahambe yo-check-a ukuze kuzotholakala ukuthi khona nabatholakalayo abanye abanayo, ngoba abakwazi ukugesa ukuthi KZN bangaka abanayo kodwa bangaka-check, bangakabi available. Gauteng bangaka, Eastern Cape, Western Cape, yonke leyo ndawo. Into engiqonde kuyona la ukuthi ngizama uku-check-a ukuthi kunzima kangakanani ukugesa into ngaphambi kokuthi wenze uhlelo lokuyi-check-a uzobe nesiqiniseko. Ngithathwa indaba yomunye usisi la othe amadoda ase-South Africa anamapepa amancane. Manje ngizama uku-check-a ukuthi okay, akekho sekwafika kumina nomngani wami, mhlawumbe abangani bami aba-5 bese ngingababuza, akekho sekwafika kubona ezoba-check ukuthi baphethe into engakanani. Nala ngihlala ngakhona around ko-Russell, St. George, Durban, bengakaboni umuntu nje o-check-a. Angazi noma uthume bani mhlambe abantu abamcheckelayo, yabo, noma mhlambe angazi, yabo. Mina angi-understand ukuthi uyibona kanjani lento, and kunomngane wami nje ngimazi ukuthi uphethe enye into nje kodwa nje hayi shuthi umkhiphile akagesi nokugesa nje, uvele wathi nje bonke abantu base-South Africa abamadoda baphethe izinto ey'ncane. Hayi, anginayisho kahle ukuthi kuyiqiniso, mhlambe kukhona enye indlela kumele ibuke ngayo, noma mhlawumbe wahamba waya ebhedlela wabona o-check-a kwi-system abantu asebeke bafika la ukuthi kodwa nje futhi nje wonke umuntu uyabona ayikho lento. Angazi ubone kanjani, angazi, noma futhi ngisho ukuthi uyaqoma ngeke ubaqome bonke abantu ukuze uzobabona ukuthi baphethe izinto ey'ncane. Hayi, angi-understand kodwa-ke sothini, but engikwaziyo mina ukuthi akekho umuntu ongaphumela obala. Bakhona abanamakhulu, bakhona abanamancane, like kuwo wonke amazwe nje, ngoba nalaba lelizwe langaphandle elingazuthi lidumile ekuthenini liphethe izinto ey'nkulu, lona ngeke ngilisho, kodwa nje nakhona bakhona abaphethe izinto ey'ncane, abantu okuncane. So mhlambe usicompetition iphizwe, yabo, akashizwe asicompetition ukuze siwami so-check-a nakhona, yabo. Thole nendlela ezokwazi ukubala ngayo ukuthi cha, la ngibonile la, yabo nje la ngikhona mina cishe akekho-ke wambona, noma umuntu othunyiwe ukuthi uzosikala ukuthi naba abanokuthi uncane. Cishe kenzanga ngisho ama-statistics, cishe kabala ngisho u-2% wabantu abakhona eMzansi amadoda, akaze bala ngisho 2% ukuthi ucace ukuthi cha unashow. Kodwa noma singayithathanga lento serious because vele it's obvious, ifana nento engekho nje. Into esingagxila kuyona manje ukuthi sihlala kanjani emakhaya, i-coronavirus iphela kanjani, and i-solution ithini phela nje. Ileyo into engazi ukuthi ibalulekile njengamanje singadila nayo. Lokho okunye-ke nje kwamalokhuza amancane amakhulu aphakathi nendawo, ayi, lokho-ke ngicabanga ukuthi kuya ngokuthi umuntu wakho ukufila kanjani ngaleyo nto yakho encane noma phakathi nendawo, yabo. Kuya ngokuthi usize. Ngicabanga ukuthi into emincane isuke ibhekane nosize omkhulu, usuke iqhathanisa nosize omkhulu, yabo. But-ke ngicela ukuyibamba nje lapho-ke, but akubalwe kahle, aku-check-we kahle nabantu, yonke into iqonde.